Umluma Ncinza ohola ilakho had media briefing usukwini lwanamuhla and we have touched kwezinye izinto ayishilo. Mluma Ncinza, welcome on Gagas FM Talk Hour. Nangu ukhanyisane thinta okunye okusho la kwi-briefing. Kunama allegations oqhamuka nawo. Ungakwazi ukuthi kwa-substage ukuthi avelaphi? Mlu, welcome. No, angibingelele Benelisi noMapoloba no producer lapha ngemuva umshasi. Kuyiqiniso lokho kade ukuthi bengine media briefing namhlanje but ngifuna ukuthola ke kahle ukuthi ke umbuzo uthini. Uthasha udabeni uthi le insolo oqhamu oyivezile la ukuthi uphakela umthakathi nawe nibehamba nabo umention uphakela umthakathi ukhanyisana ukuthi there is this issue ka 3 million ukuthi inikwe in two installments 1.5 million and 1.5 million just to share with umlaleli noma ukhanyisana ukumphendula ukuthi lama allegations oqhamuka nawo nanti wathola if you can take us we confidence nje Mlu. Mhlambe sewamthola yini uphala mthatha mhlambe before after esekhupha statement wathini? Yes. Okay, sengiyawuqonda ke manje umbuzo. Ngikubalulile kade ngikhuluma ukuthi ngomhla ka30 kade siqeda imarch lapha eThekwini ngacela ukumbona uphakela umthakathi. Sabonana sahlukana ebusuku naye ngo11 ngoba wenqamule ethi emakhaya. Ezinye izinto engangimbuza zona ngangibuza ukuthi kukhona yini imali ayitholile ngoba yena ngangikhuluma naye wayethe ubaba uPresident uRamaphosa ufisa ukumbona kodwa phe kwalapho njengoba efisa ukumbona ufuna ukumnika imali la ngawuveza khona umbono wami ukuthi ngangcono kube ufuna bebonane nje ufuna ukulungisa izinkinga manje unekhuluma ngemali engavumi ukuyombona wavumela phezulu ukuthi hayi ngeke avumi ukuyombona uPresident ngoba ufuna ukumnika imali ngangikhuluma naye ke umhla ka30 ngimbuza ke ngalezi insolo and wayiphika zonke wakuveza ukuthi ufuyile na futhi akaswele. Okay, for benefit of umlaleli leyo ukuthi uPresident wayefuna ukumbona ngoba umbone esembonile kunini la okwazi ukuthi wayisho nini lesi statement nani khuluma kiphi ivenue nani ngephi nendawo neTheku before kuPresident kade wamthembisa imali noma asebenza nabo. Ngomhla ka23 May kwakune program esasinayo ezilakhoza sine program emasalon yena wayene program yokubona abafowethu abahlala emgaqweni sihambisa umkhuleko khona ngaya kuleyo program naye weza kule yethu ezobingelela nje abantu masisuka lapho ke ntambama asesiya kwenye indawo ekudlulwa nje lapha eThekwini la sahlala phansi ke wangibikela ke lolu daba ngomhla ka23 May ingakho ngomhla ka30 kade ebusuku ngomhla ka29 sekuvela no 29 June kuvela ithombe okwangithusa kakhulu wangifonela ngani ngoba ngangazi ukuthi sizobonana naye ngakusasa emashini. Okay, quick one nje eleka 3 million noma 1.5 ababili uyithola kanjani nanokuthi manikhuluma kanje kwakhona ukuthi umhlangano wenu wa private uthi kuyohamba ubuye uphumele kwi-public njengoba wenzile osukwini namuhla? No, sikhuluma nje sasixoxela nje njengobhuti omdala njengomuntu esebenza umsebenzi ofanayo ukulekelela nje izwe lethu ukuthi libe sesimene right ngalezi zinto ehleli siyimashem sihleliwe ukuthi ke mhlawumbe kuzoba ne-meeting or makuzoba ne-march siba ne-briefing after sibe ne-debriefing kuyasi-check-a khona ukuthi izinto zenzeke ngey'nhlelo yini mawenza leyo nto ke ngeke ubhale attendance register or kube nento ozoyibhala phansi umqopho umuntu kodwa ufakazi wami inhliziyo yakho uphakela umthakathi uyena nje ungamfakazela. I-technical team ne-production we are trying ukuthi simthole uphakela umthakathi undabandaba ifoni yakhe inumber official nesiyaziyo iyakhala igcine bese ingena kwi-voicemail iyaringa igcine ingena kwi-voicemail. I wanted to clear that so that ekwazi eyiphendulela. Mluma Ncinza ke ngibuzeke lapha it's a political question. Ayikho infiltration ekhona njengamanje as ni kulomkhankaso okulwa nabantu ukufika sekukhona mhlawumbe ozothi isandla sesithathu ngoba we know ukuthi on the show uphumela obala ukuthi usupport umkhonto wesizwe party uphakela umthakathi at some point wayekhansela kwaNongoma le IFP wa7 kwi-ESCO mayoral committee yakhona ngenza senixatshaniswa ipolitiki before ngidedela ukhanyisana. Ngendlela esasivumelene ngayo
and naye wangitshela ukuthi uyimember yenkatha nami ngamtshela ukuthi ngiyimember ye-MK and bakhona nomfethu ozwakele Mncwangu uyimholi lapha ku-Action SA baningi nje abantu abaqhamuka emaqembini ezepolitiki abahlukene kodwa savumelana ukuthi ipolitiki akumele ingene kulo msebenzi ebalekile ubusa isithunzi umuntu omnyama ukulungisa izwe lethu ipolitiki sobuye siyibone masesibuyele emaqembini ethu esenza umsebenzi wepolitiki kodwa nje kulokhu uyazi ukuthi omunye umuntu ebengihleli ngimncoma namanje ngiyamncoma ubuholi bakhe ngendlela enza ngayo ukuhola insizwa yonke leyo nto neminye imisebenzi yakhe emihle okukhulisa izingane lapha insizwa nomnsizwa kodwa nje okuyiyona ke iselimnyama iyona le yalomhlangano wakho noRamaphosa. Okay. Mlu, if kukhona someone ngabe usomabhizinisi or a politician ofarisha imali ngeke uyithathe yini? Kunganga ukuthi imali yani leyo ngoba phela ngeke umani ungithi imali nje uthi nginikelani imali. So khona ungayithatha kodwa. Kunganga ukuthi imali yani kodwa into ithi emanelisi ngeke ngithi ngilwa nezinto ezirong ozenzayo ngiphinde ngiyothatha imali kuwe futhi ngeke ngiphinde ngikwazi ukusebenza lapho. Hayi ngiyakuzwa Zondi Mancinza ulibeka udouble khona lapho ongayithatha khona ama conditions akhona. Yes ama conditions akhona kodwa ngeke ngicabanga ngisho ukucabanga ukuthi ngiyayithatha yini imali yomuntu osifake kulezi inkinga esizona hlela manje ngeke ngiyithatha kwalo masho ukuthi ngcolile.